Uyingenza ukuthi nginibekele namukele kuzonke izindawo la kuzofika khona le video. Uma uqala ukungena le channel qinisekisa ucindezela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Izolo ke kushona abantu abangu-8 ngesikhathi kushayisana itekisi neveni. Sifinyelela kubantu abangu-8 isibalo sabantu abatheke bafujuqu engozini eyenzeke lapha ku-N1 ngaphambi kokuthi kufike ke e-toll gate eBob Musina eLimpopo wenganza le ngozi yenzeke izolo ekuseni njengoba ke nizibonela ke kula ma video. Abantu abaningi bayababaza ke ngesihluku noma ke ngobuhlungu obutheke ebehlela ke kuleya ngozi noma ke kwenzeka ke kuleya ngozi wenganza kwethu. Nangomunye uthi ke sifafaza igazi ke lika Jesu ku-N1 noma ke seku too much imindeni ke izihlobo nabangani abaduduzeke wenganza kwethu. Nangomunye uthi ke kwazi kwabuhlungu ngosami nangomunye uthi ke ngelela Nkosi wengane sokuthi bangaduduzeka labatheke badlulela ke izihlobo zabo kuyo ke lengozi enyantisa ke igazi.